Makhosi amakhulu, thokoza-ke singane zedlozi. Namhlanje ngithi ake siqedile nasi isihloko sethu samaphupho. Asiqedile-ke maningi amaphupho asuke lokhuzana, kodwa lawo sowuthatha as u-part 2 osuqondene namaphupho wonke general. Singasibala nalesi sihloko engasibala isihloko samaphupho umuntu ozalwe wembethe. Ngoba ngenzela ukuthi ulwazi lonke ngizabhala phansi la ukuze ngizokhumbula kahle, ngoba ngibuye ngingabe ngisakhumbula kahle okunye uma sengiphambi kwevidiyo lana senginiqophela lo mfanekiswano. Ngicela-ke uma uqala ukubuka le video ngomkhulu wasemakhosini, umkhulu wasemakhosini-ke lo indaba enhle exoxwa ngofakazi. Nawe ngelinye ilanga nje uyawufakaza nxa uyawuthanda kodwa ukuthi ulashwe umkhulu, noma kube khona ukuphila umkhulu ahambele emzini wakini noma ahambele kuwe kini, emzini wakini noma emzini wakho noma emzini oyihlo omkhulu. Nawe uyakuthola lokuphila, uyabona le ndaba exoxwa ngofakazi akhuluma ngayo umkhulu wasemakhosini. Amen. Ake sizelana-ke esihlokweni sethu sanamhlanje, amaphupho. Amaphupho nencazelo ngithe ukuloba-ke phansi. Soqala nje ekuqaleni wani, uma uphupha umuntu wakini owashona, lokho kubika ukuthi akazile kahle lowo muntu, kunokubi okungahle kukwehlele. Bese kuthi la size ekuthenini la uphupha izinkomo, number 2. Uma uphupha izinkomo zingena emzini, lokho kubika ukuthi kufanele ugeze izidalwa, noma ake ngithi yebo ugeze izidalwa noma kubika inhlambuluko. Bese sizalana ekuthenini uma uphupha utshala noma okay makhosi, uma uphupha utshala umoba noma ukudla, lokho kusuke kubika inhlahla. Lana-ke uma uphupha uthenga ingubo zokugqoka, nalapho futhi kusuke kuseyinhlahla. Bese sizala ekuthenini uma uphupha umuntu owawuthandana naye edatshukele izimpahla noma nje elimele, edabukisa, lokho kubika into eyodwa, kubika ukuthi wahlukumezeka lowo muntu ngokuhlukana kwenu. Ngiyethemba ningizwile iy'ngane zakwethu. La saqhubeka ukuphupha ukuphupha inyoni. Ngithanda ngikubhala, ngibuye ngikhohle zonke lezi zinto, so kuhle ukuthi ngibhale ngisakhumbula kahle. Ziningi izinto ey'suke sekhanda lami. Ukuphupha-ke la inyoni, idlozi lisuke lifuna ukukhuluma nawe. La ukuphupha emcimbini kuvunywa ingoma. Lokhu-ke ngane zakwethu kusuke kubika ukuthi kukhona idlozi elikufunayo. Kusho ukuthi-ke kungahlukana ukuthi lona liphi idlozi lakini lasenaka komaloni kuyangathi kodwa uphuphe nale ngoma le ivunywaphi la ekuvunywa khona. Ukuphupha-ke umuntu owawuthandana naye ewasha, usuke lapho edinga uxolo. Ngiyethemba-ke niyangizwa zingane zakwethu ukuthi mhlasimbe uma ungazwanga kahle-ke usuyoshaya u-replay noma upause uphinde uqale kabusha. Ukuphupha ujahwa ngesikhali, lokho kusokusho izitha ezikuzamayo ngemithi, noma izitha nje ezikuzamayo ezizama ukugadla ngemithi emini. Ukuphupha ilanga libalele lishisa, izinto zakho zisuke zizohamba kahle lapho.
ukuphupha ulotsholwa ngezinkomo ezibomvu, kusho ukuthi lokho usuke ungenwe yithongo lako malume bakho. Bese siza la ekutheni noma ngabe uphupha ulotsholwa noma uphupha izinkomo ezimnyama noma ulotsholwa izinkomo ezimnyama, usuke ungenwa yithongo elimbi. Usuke isikhathi esiningi sokuwumuntu osuke ephatha izikhwama ezimbi, mhlasimbe noma kukhona okuhle ayekwenza kodwa kusuke kukhona okubi. Ngethemba kungizwile. Uma ulotsholwa ngenkomo ebomvu usungenwe yithongo lakuphi, lako nyokolume noma lako mama bakho, lasekhaya koma bakho. Siqhubeke nje la. Uma ungenwe uma la ekhaya uphupha ekhaya kungcolile, kunokhula, kudinga ukuhlakulwa kuyo yonke le nto, lokho kubanga ukuthi kunokungcola komsamo noma kukhona ogangayo emsamo, noma oganga ngomsamo ngemithi emibi, ongcolisa umsamo nje ekhaya ngemithi emibi. Bese siza la. Uma uphupha ithuna libhodlokile linomgodi, kukhona abagangayo kulo. Kwazi lokhu xaya nje ukuthi uma uphupha ithuna libhodlokile linomgodi, kukhona abaganga. Uma uphupha ulungisa ithuna, kusuke kunesidalwa esisuke sicela lapho ukuthi sicela ukuthi ake usilungisele ithuna, ukuhlawula usikhumbule, bese usenzela nokusatiyana phela. Ukumisele nje ibanu kanye nesiZulu, umisele abantu bayazi abaningi umuntu mawukuthi umuntu kuhlanjulula ithuna kahle, kuyaye kurelax, kuyaye kwenziwe njani. Awulenzi nje ithuna ukuthi uhlakulela umuntu ongasekho uwenza isibhudukane nawe uphuthuma, kodwa uyayinika isikhathi nesineke. Mhlawumbe umenzele nokusatiyana lapha, umkhanyisele nokusayibana, umkhanyisele lesiZulu. Lokho nje okuncane okusemandleni akho, uyakubonga, uyakuvulela inhlanhla enkulu. Lana uma uphupha umuntu othandana naye ivuvukele, lapho kusuke kusho ukuthi washayeka ngokuhlukana kwenu. La ithuna elisha ongalazi, uma uphupha ithuna elisha ongalazi, kusho isifo esingahle sehle ekhaya noma emndenini kanzakwethu. Bese kuba la ukuthi uma ngabe uphupha umuntu nje obukade ungamazi, delokhu umphupha njalo uyafika lo muntu, njalo uyafika, awazi noma ukhokho khulu noma ukhuluwana noma ubani, kodwa lokhu umphupha kaningi. And futhi lo muntu isikhathi esiningi umbona emaphusheni kuphela, awumboni kwenye indawo. Lokho kweingane zakwethu kusuke kubika ukuthi wena wazalwa wembethe. Ngithemba ukuthi-ke kwi-previous video yami ngakuchaza ukuthi ukuzala wembethe kusho ukuthini. Kukhona ukuzala wembethe, kukhona ukuzala wembethwe. Take a note kulokho. Ukubanjwa inkunzi ngesibhamu, lokho kubika ukuthwebuleka kwenhlahla yakho ngemithi emibi, noma umuntu osuke uzothandana naye usuke ezothathwa, noma usuke isithanda sakho suke sizothathwa, kodwa sithathwa kabi. Sithathwa ngani? Ngemithi ngane yakwethu. Bese usiza la ekutheni umuphupha uzigunda ikhanda, kusuke kubika nje ukuthi idlosuke likutshela ukuthi ave uzidawutha amandla akho, ave uzinyeza kwawena, ukuzethemba kwakho kwehlile, kuphelile. Bese ukuthi uma uphupha ugundwa-ke ngumuntu, la usuke abantu bethwebula amandla akho wena. Ukhumbuleke sikaSamson ukuthi uSamson wayeumuntu onjani, amandla akhe ayesekuphi, ayesezinweleni. So-ke lokhu kungufakazi ukuthi uma ngabe uphupha umuntu ugundwa,
umuntu okwazi ukuthi amandla akhe ayaphela. Amen.